umshado kaSani noRihanna uze wahlelwa nje kodwa le ntombazane yavele yaqhamuka nje. Mika ngiyazi ukuthi usathukile okwangempela futhi usaphatheke kabuhlungu ngayo yonke lento eyenzakalayo. Uma thina sikubiza ngokuthi Klibo nabalimalayo kulungile-ke ngiyakuzwa. Kodwa wena usizwa kanjani mawuza leli gama lelawusho? Uma kwenzeka leya ntombazane kube uThihli, shuthi wena ngeke usangishada. Ngaphambi nje kokuze kube nezinkinga, ngicela uthathe uma wakho nomfazi wakho niphume niphele kuleli dolobha. Le ntombazane le kuthi uThihli nathi asazi kahle ngempela ukuthi ibiphila nhlobo yempilo. Kungenzeka ukuthi ubejole. Sani! Mase ngishade uRihanna mina kuzomela ukuthi ngamukele ukuhlala naye impilo yami yonke. Angeke ngisakwazi ukulinda futhi manje Thihli. Sani! Thihli ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.